I
Sorry, ngiyakusitha. Sorry, man, sorry. Sorry. Original.
My Lord. I do Sakumele ngale. Ngiflathela ikamera ngala. Yebo. Wabenu yakhuleka kaNdaba. Uyakhuleka uSanani. Sinesifosazana la abathini. Amakhubeni. Awuzeni. Wabenu siyabona. Awuzeni silobolele kahle. Konke kuhambe kahle manzini. Asikho isikweletu engisinikeze sona. Maqhubeka sentiyeke. Angilethele nansi intombi. Ya lapha. Esethi manje na esiyona kwaZulu. Uthi ke ukulwa. Omningi omakhanda khaya. Ucela ukuthi la kwabeni konke kuhambe kahle. Nisiphathele kahle lo mntwana wethu. Naye futhi aniphathe kahle. Ngaso sonke isikhathi
akukho futhi okunye ngathi sengizele ukuthi mhlawumbe abuyele emuva njengoba sizombeka lapha ekhaya nogogo futhi uMamthabela naye siyambeka futhi lapho uDukhini naye futhi asigadele futhi naye ukuthi lapha ekhaya asiphathele kahle futhi umphathile hayi ngiyaphela lapho futhi wasezaqeda Los balungan dalinga, los balungan tegado, los balungan dalinga, los balungan tegado. Nanko kukhuluma sinamsisi mani ngala. Hayota, bamato, letsanitalu. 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 Hayota, bamato. Hayota, bamato. Abu Baba
manile nabantu bangitshela ngamatshe ngizofika ekhaya ngibatshele ukuthi ngihlanganyile nabantu bangitshela ngamatshe ngizofika nabantu bangitshela ngamatshe ngizofika ekhaya ngibatshele ukuthi vela usebenzi kamera ngani khalati kitu wesidinga sathi Sorry, hey bo. Sasha take you to the
khona lezi ntombi. Angizameni masibobo yasese. Masibobo naye ke round basafika nathona ngibona ukuthi ngizokwazi ukubathwa ngamdonsa. Angikwazi ukungena ekitchen manje. Bamthuthile bana ekitchen. Oh, sa kamkhulu. Sana lapha. Ngolulana. Ubani omunye ufuna? Fana kuzoba umama. Mama makhosi. Umama mkhonyana. Umzali. Umzali. Bala ke kitchen. Cherry chana bekana. That's it. Put them together. Okay, sorry.
Ake situle simamele. Abantu badala wantula imama empilo shoda ikhali kwakhe. Abantu badala bakhuluma ngale. Hayi bayaluma Mama big.
Yang